Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. ONkulunkulu munye ohlezi emazulwini wenza lokho akuthandayo. Sizovula ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Wena uNkosi nomsindisi. uNkulunkulu othembekile. uNkulunkulu onamandla. Wena umaluleki weimpilo zethu. Moya engcwele siyabonga ukuba wena ufisi ngisho kubhubhe ngisho umuntu oyedwa kodwa bonke beze kuphendukeni. Babe ngabantwana, babe ngamadodakazi namadodana ombuso wezulu. Bahambe ngemiyalelo yakho nangeyimiso zakho Nkosi. Baningi abantu emhlabeni Nkosi abakuthandayo. Abathi bayakwazi kodwa bengayenzi intando yakho. Bengenabo ubudlelwana nawe. Kodwa wena uzwe ngezwi lakho namandla kaMoya engcwele kubo bonke laba abayimisele Nkosi, abavumayo ukuthi bayizoni, bafuna izaluleko zakho nezimiso zakho nomthetho wakho Nkosi, ongamphoqi umuntu, oyindlela neqiniso nokukhanya nokuphila empilweni zethu. Sithi abafowethu nodadewethu Baba, abantu bonke bonkana emhlabeni besalalela izwi lakho, bapha ukuqonda Nkosi ukuba umbuso wezulu awuwona izinto eziphathekayo njengemali nezinto eziphelayo zomhlaba, kodwa kungumsaba uNkulunkulu nokwazi nokulalela imiyalelo yakhe nezimiso zakhe. Sipha ukuqonda Baba, masithi sihamba ngendlela yeqiniso nokuphila, asingafuni izinto eziphathekayo Baba, ngoba abantu abaphila ngokwenyama yizo lezi zinto abayifunayo. Siyakubonga Nkosi uJesu ukuba uthembekile, sibonga ubuhle bakho namanje. Siyakubonga Nkosi, mayenziwe intando yakho abantu bonke besalalele, ngoba wena uthembekile ngaso sonke isikhathi. Siyalibonga izwi lakho elisebenzayo namandla ngawo wonke amandla, ngoba lalinamandla nakuqala kubo bonke okhokho bethu, namanje kusanalawo mandla. Alibuyele emuva lilambatha, lithembekile, lewuphokophelisa umsebenzi wena okhulumile. Mayenziwe intando yakho uze kube phakade empilweni zethu. Amen. Ngizocela abazalwane, kubo bonke abazalwane abalalele nakubo bonke abantu abalalele abanamadlebe abezwa njengamanje izwi lami, usheshise uthathe iBhayibheli lakho kuze sizohamba ngokuqonda, ngoba masikholwa sikholwa okubhaliwe. Sheshisa uvula iBhayibheli app yakho noma uthathe iBhayibheli elikhona endlini kuze sizohambisana masivula incwadi, sibe nokuqonda. Umoya engcwele ozosebenza enhlizweni zethu. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu uZondi la. Nondaba, over to you in the name of Jesus Christ. Amen. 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 Sibonge, sibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Siphakamisa udumo egameni lakhe, sehlisa inyama, siyazithoba. Yes, Lord. Phambi kwaNkulunkulu sithi igama lakhe maliphakanyiswe, lidumiswe, akhazimuliswe. Amen. Amen. Ngokuba uNkulunkulu olungile, uNkulunkulu omsulwa. Yes, Lord. uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu onomusa neqiniso. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kukho konke asenzele khona. Sithula ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu, munye ummeli owakhe izulu nomhlaba, omsunguli wakho konke, ongenamkhapheli, ongenamphelezeli, ongenamhlangabezi, ongenambonisi. Akekho omunye uNkulunkulu oseduze kwakhe noma esemva kwakhe noma ongaphambi kwakhe. uNkulunkulu oyedwa ozimele, owakhe izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi ngezikhwepha zakhe, engenamlekeleli. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngokuhlakani bakhe nangokujula kwakhe. uNkulunkulu ujulile ubanzi ngolwazi lwakhe. Sibonga abaprofeti bakaNkulunkulu kuye uNkulunkulu. Sibonge uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe kanye nabapostoli bakhe. Amen. Yes, Lord. Ababesendiwe ngokweqiniso, abakwazi ukuthi bathule ubufakazi
bokuthi iyodwa inkosi iyona engumsindisi. Uningi esiphila ngaphansi kwakho njengenjwayelo simelwe ukuthi silwe impi kamoya. Amen. Ngezwi likaNkulunkulu ngokuba inyama ibuthaka kodwa umoya uyafuna ukuyenza intando kaNkulunkulu. Akekho umuntu operfect noma akekho umuntu ophelelisiwe nje engazi ukuthi yena wazalelwa ukuthi abe holy ngaphandle kwaJesus Christ. Ngokuba indodana yokuqala yakhiwa uAdam wabunjwa uNkulunkulu wathi makwakhiwe umuntu. Hallelujah, glory to God. Ngomfanekiso wakhe afunze yena. uNkulunkulu uyindoda elungile engcwele. Njengoba ethi ke umuntu ufuna amakhe ngomfanekiso wakhe wakha uAdam, umuntu wesifazane waphuma kuAdam, kodwa bonke bavela kuNkulunkulu. Amen. So ngesikhathi uAdam esenikiwe umyalelo lo muntu wakhishwa kuAdam walalela isitha samuyisa umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane wase ewisa noAdam. Kusho ukuthi ke uAdam wayeno Eve. Eve wona wasenikela isono wasinikela kuAdam. Base bebayizoni bobabili. So sonke sizalelwe esonweni asizalanga siyizoni. The minute baba wakho echicha imbewu echicha uma wakho ebamba esibelethweni kwakheka wena. So phila esonweni usake sinyeni sama wakho uke sibelethweni sama wakho. Ukuma wakho kunokwenzeka ukuthi ukuthole ekufebeni. Kunokwenzeka ukuthi uma wakho uyaphuza uyisona uma wakho uphethe wena esiswini. Amen. Uyaphuza. Yes, Lord. Now usesibelethweni umsulwa wena wenzile lutho. Uma wakho ubhema ugwayi. Uma wakho uqamba amanga uphila esonweni ngokuma wakho wenza izinto eziyisono. Yes, Lord. So the minute uzalwa usuthola ifa Yes, Lord. lesono. The minute uphuma emhlabeni ukhala uzalele kusona isono. Ngokuba uAdam wona njengoba wona uAdam bonke abalandela emva kwakhe bamukela lelo fa lelo Yes, Lord. lokuba izoni. Ngokuba umhlaba esiphila kuwona ubuswa ingilosi yobumnyama. So simelwe ukuthi ke uma sesifundile sabona ukuthi siphila ngendlela ephambene nesu noma nemiyalelo kamoya ongcwele. The moment noma ngesikhathi ubona usurealize ukuthi wena uphila esonweni uhlabeke enhliziyweni ngoba yini uzimisele ngokuthi ke ube indodana elungileyo. Uzofuna ukwenza ubulungiswa. Awenzeli uma wakho, awenzeli ubaba wakho, awenzeli udadewenu. Wenzela wena noNkulunkulu. Ulungisela indlela yakho noNkulunkulu ngoba wena usuyabona ukuthi ke lo mhlaba esiphila kuwona umhlaba wezoni. Kumele silungiswe ngezwi esilinikiwe lumiyalelo wethu ukuthi siphile ukuze sikwazi ukuthola ukuphila kwangona phakade. Sifanele ukuthi sisindiswe. Akekho kunencwadi kaMshumayeli
chapter 7 uzonqalela verse 19. Incwadi kaMshumayeli inokuhlakani. Ukuhlakani lapha kuleya ncwadi yonke incwadi engcwele inokuhlakani, kodwa khona into eshiwoyo engafanele sithathe kancane eshiwo uMshumayeli uSolomon. Chapter 7 verse 19. Incwadi uMshumayeli chapter 7 verse 19. Ukuhlakanipha kumenza ohlakaniphileyo ukuba abe namandla. Ukuhlakanipha kwenza akekho umuntu ozalwa eyisilima, akekho umuntu ozalwa eyihlakaniphi, kodwa kuyisiphiwo sikaNkulunkulu ukuthi wena uhlakaniphe. Ngokuba inhliziyo yakho uma yakhelwe ukuthi ke ikwazi ukubamba, isheshe ifunde, ikwazi ukulungiseka, ngoba khona inhliziyo ezingalungiseki ezikhuni ezinenhliziyo ezifana nenhliziyo kaSathane. Ngoba inhliziyo kaSathane, igama lithi uSathane, ngoba uSathane akalungiseki. uSathane akalungiseki. Uyabalinga abantu ukuthi bafane naye, njengoba noNkulunkulu ebekile imiyalelo yakhe nemiyalelo yakhe nendlela zakhe ukuthi ke abafuna ukufana naye, ngoba uthi wakha umuntu ngomfanekiso wakhe ukuze amfunze. So uma wena ufuna ukufana noNkulunkulu uzokwenza intando kaNkulunkulu, noma ngabe kuthiwa uSathane ubese kubambe kanjani ngemoya yakhe yobumnyama, kodwa the moment urealize ukuthi wena ufuna ukuba olungileyo phambi kwamehlo kaNkulunkulu, khona ozoyenza. Uma uyizwa izwi nemiyalelo elungileyo, kanjalo nomuntu osebumnyameni inhliziyo yakhe engasoze yalungiseka, kungamandla kaNkulunkulu kuphela ongakwazi ukushintsha amatshe awenze amadodana akhe, hayi umhlengi. So uma ke wena boshiwe ngamaketanga obumnyama, kodwa inhliziyo yakho uNkulunkulu eyazi ukuthi izolungiseka, njengoba uNkulunkulu uthi ke ngamzonda uEsawu ngamthanda uJakobe. Yes Lord. Njengoba kuthiwa noSathane wakhishwa ezulwini, njengoba ekhona emhlabeni umsebenzi wakhe ukuthi alinde abantu abaningi abaholele ebumnyameni, ngoba uyasazi isikhathi sakhe sokuthi ke sifishane emhlabeni. Sifishane isikhathi sakhe emhlabeni. So inhliziyo yomuntu ingumthakathi, yebo, kodwa umlungisi wayo uNkulunkulu. Yes Lord. Yes Lord. Uyena wazi konke, akuyena umhlengi. So uma ke uthole ubuhlakani, uthole ifa likaNkulunkulu, ngokuba inhliziyo yakho ikulungele ifana nenhlabathi evundile, ikulungele ukuthi ke kutshalwe kuyona. Uma inhliziyo yakho iyitshe, ngeke ukwazi ukutshala etsheni kumile isithelo soze. Ngeke ukwazi ukutshala enhlabathini ugwadule khona lengekho khona amanzi kumile isithelo soze. But inhliziyo yobuhlakani inamandla, ngoba ikwazi ukuqonda akuyona into kaSathane. uSathane uyisilima, kodwa ke unobuqili bokuzenza umuntu ohlakaniphile ebefuna ukwenza ubulima. You understand? Ngizokwenza isibonelo. uNkulunkulu umenzile umuntu waphelela, kodwa uSathane ukwenza uzibone ukuthi wena uyashoda. Yes Lord. Afuna ukuthi wena umuntu wesifazane ufake izinwele engezona zakho ukuze wena uzozibona engazi ukuthi ke umuhle. Ngoba yini? uSathane usesebenzisa ubuqili ukuze akwenze wena ungachuli ngendlela uNkulunkulu akwakhe ngayo, akunika upende ukuthi uzipende ebusweni, ngenxa ukuthi wena uthi uzibuka esibukweni uzifanise nomuntu obona TV noma ephephabhukwini owenziwe naye akukhohliswa ngaye abantu, ukuze ke lo muntu ke alinge abantu abaningi. Inhloso kaSathane akuyona ukuthi ke
akwenze wena upheleliswe but ukukudukisa ngoba uyakulahlekisa ekuqondeni nasehlakanipheni uNkulunkulu akufuna uyikho. Ukhumbule siwumfanekiso kaNkulunkulu. uNkulunkulu bese umfanekiso wakhe. uNkulunkulu azange asho ukuthi ke asifake lolo zokufakelwa, azange asho ukuthi ke asifake amakhala okufakelwa, azange asho ukuthi asifake izinqa zokufakelwa, azange asho ukuthi asifake izindebe zokufakelwa, azange asho ukuthi asisuse amashiya ethu sipende amashiya ethu, azange asho ukuthi asifake ubucwebe. Amen. Do you understand? Ngoba uNkulunkulu ukwakhe waphelela, ukuqonda kwakhe kuphelele, ukuhlakanipha kwakhe kuphelelisile wena. So yonke lento efakayo uyazidela ngobuqili bukaSathane ekusebenzisa ukuze ulahlekelwe isimilo sakho nokuqonda kwakho, ubuhle bakho uNkulunkulu akwakhe wayibo. Yezo lonto. Awujabulile ngezipho zakho, uyothenga inzipho esaluni. Incwadi ngokukaJohane isahluko 8 verse 26. Incwadi kaJohane chapter 8 verse 26. Nginezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani, kepha ongithumileyo uqinisile nami engakuzwayo kuye ngikukhuluma ezweni. Yonke into ekhulunywa uNkulunkulu ibhalwe phansi. Sikhuluma yona ukuhlakani kaNkulunkulu. Ziningi izinto eziseBhayibhelini esingeke sizishumayele overnight. Ngoba yini ke sidinga isikhathi, and ukudinga isikhathi nathi sidinga isikhathi ukuthi sihlale kulezo zinto sizifune sizicinge ukuze sokwazi ukubuye sikuchazele. Nami engakuzwa kuye ngikukhuluma ezweni. Bonke esikuzwa uNkulunkulu sikhuluma kumina abantu, hayi ngoba naku sinahlulela, but siyazisa iqiniso njengoba isho incwadi kaMshumayeli ithi ke ogcwele ubuhlakani. Ukuhlakanipha kumenza ohlakaniphileyo ukuba abe namandla kunababusi abayishumi abasemzini. Do you understand? Le mhlabeni sinababusi bezwe ababusa izwe ngobuqili. Babusela ukuthi ke benze inzuzo ngabantu, ingakho bengenabo uNkulunkulu nomngcwele, bavumela zonke izinto eziphambene noNkulunkulu nemfundiso kaNkulunkulu ukuthi zithathe indawo ukuze bezokwenza imali. Yingakho kuthiwa abantu badayise imiphefumulo yabo ngokuba ke bafuna ukwenza imali nodumo. Ngoba yini? Uthi kakukholwa unikiwe umoya ongcwele, waqondiswa wagcwala ubuhlakani. Ngenxa ukuthi ke iBhayibheli liyayikhuluma futhi lithi ke ungafisi into kamakhelwane wakho, but ngenxa yenhliziyo ebuthaka nenhliziyo eweak ubona abantu benza izinto. Njengobona abantu benza izinto emphakathini, zidlalwa kwi-TV, zivezwa emabhukwini, zivezwa ku-Instagram, zivezwa kuyo yonke indawo engezokwenza ukuthi ke ugcine sewulahlekelwe isimilo sakho. Ngoba baningi osathane ezweni abadayisa ke ngezinto ezolahlekisa isimilo nenhlonipho. Yayizwa indaba? Ulahlekelwa isimilo, ulahlekelwa ubuntu bakho ngenxa nje yokuthi wena ufuna ukufana nezwe. Liyasho iBhayibheli ukuthi ningafuni ukufana nezwe. Ngokuba konke okwenziwa yizwe kuyizinkanuko zani ke? Inkanuko zenhliziyo. Yes Lord. Nokungcola. Hallelujah. Izinto zasemhlabeni azizwani izinto zikaNkulunkulu lezo. So uma unokuhlakanipha kaNkulunkulu ngeke uze wenze zonke izinto ezenziwa abantu ezweni. Uma ukwazi ukuthi ke ube nesibindi sokumela iqiniso, umelana nabo bonke abaphathi nababusi bezwe uma benza izinto eziphambene nenhloko kaNkulunkulu ngokuba wena ulungisiwe. Ingakho iBhayibheli lithini? Ngokuba akukho umuntu. No. Lithini iBhayibheli? Ukuhlakanipha kumenza ohlakaniphileyo. Ukuhlakanipha kumenza ohlakaniphileyo. Akwenzi umuntu ongathi uhlakaniphile. Lenza umuntu ohlakaniphile ukuba abe namandla. Abe namandla, hayi amandla omzimba. No. Hayi amandla okufukula insimbi. No. Hayi amandla okudonsa imoto namabhanoyi. No. Amandla obuchule nokucabanga nokujula. Kunababusi abayishumi labantu baphatha izwe balibusa ngendlela yabo wrong,
bavumele ukuthi nilalane ngaphandle komshado, bavumele ukuthi nibheme ugwayi, bavumele ukuthi nidake utshwala, banivumele ukuthi nikhiphe izisu, banivumele ukuthi ke amadoda lalane bodwa. Ngoba yini ke? Ba-weak. Bonke into abayenzayo bayenzela inzuzo ukuze bona bafide izisu zabo, sebedayise imiphefumulo yabo kuSathane. Yonke into abayenzayo bayenzela ukuthi ke badle bona bazuze. Nina nincindezelwe nina. Ingakho bendlelela zonke izinto ezikhohlakala kubabona kude. Ingakho bengenankinga ukuba abantu abaphethe lelizwe bangcwele noma baholo. Angikhathali ngababiza kangakanani uNkulunkulu uma beqala inhlangano zabo nenhlelo zabo abazenzayo, kodwa ke izinto abazivumelayo ukuthi zithathe indawo ku TV nasemarayidweni, emaphepheni, ema-cellphone eni, vumela abantu ukuthi ke babuke amavidiyo kanti kuphi ubulungiswa. Bonke labo bantu benza inkanuko, basebenzela uSathane. Angikhathali noma ngabe upresident, noma ngabe ukomanda wamasosha, noma ngabe ukomanda wamaphoyisa. Uma evumelana nento ephambene nomthetho kaNkulunkulu, yena uyisebenzi sikaSathane nemisebenzi yakhe. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 23 verse 33. Zinyoka inzalo yamabululu, inzalo yezinyoka, inzalo yamabululu, inzalo inyoka enkulu uSathane. Bonke abantu abahogela imoya kaSathane benza izinto eziphambene nencoko kaNkulunkulu. Nezisibonelo khona yonke inhlobo yemoya. Hallelujah, glory to God. Ngizosenza lesibonakaliso lesibonelo lesi. Yonke imimoya ekaSathane ngizokuchazela ngayo. Uhamba emgaqweni ngoba imoya igcwele kubantu. Uyabuzwa umoya wagwayi, iphunga lagwayi uyalizwa uma udlula. Uma uhamba uhlangana nomuntu ongezile uyalizwa iphunga lomuntu akagezanga. Uma uhlangana nomuntu lephekwa khona noma lekusha khona uyalizwa iphunga lokusha. Uma udlula lekhona liphekwa khona kamnandi uyezwa iphunga la lephekwa khona kamnandi. Same thing nemoya ekubantu, imoya efebe uyakwazi ukuyibona nokuyizwa ngemizwa. Imoya efebe uyakwazi ukubona umoya wokudakwa, uyakwazi ukuzwa umoya wamanga, ngoba lezo zinto ziyimoya ezindaba. Moya yokudakwa utshwala uma sidakwa uyayibona. Imoya izinto ezama-behavior esizenzayo thina abantu ezenza ukuthi ke siphambane nobulungiswa. Silunge emehlweni ethu, yebo siyazincoma. Umoya wokuzithanda kakhulu ile moya lekhulunywa ngayo, imoya kaJezebel. uJezebel kwathi sekuza uJehu, ngithi ke chapter Second Kings chapter 9. 2 Kings chapter 9 from verse 22. And then after that we have verse 31. Ingamakhosi esibili chapter 9 verse 32. 22. Hallelujah. So sizakuchaza ngemoya. Incwadi yesibili yamakhosi isahluko 9 verse 22. Kwathi uJerome, imasifuna ukuchaza legama lefebe nokumahosha ukuthi aqhamuka kanjani, alikho leBhayibhelini. Kwathi uJoram esembonile uJehu wathi kusahleziwe kahle Jehu na. Awuphinde uyifunde futhi. Kwathi uJoram esembonile uJehu wathi kusahleziwe kahle Jehu na. Wathi kuhlaleka kanjani, kuhlala kahle kuni, kuhlaleka kahle kuni, kusekuningi ukufeba nokulumba kukanyoko uIzabeli na. Awuphinde uqale phansi, ngifuna ufunde khona bezoyizwa, ifunde ngokuqonda nangokuyizwa isisa kahle. Kwathi uJeram esembonile uJehu wathi kusahleziwe kahle
Jehu na? Wathi ukuhlala kahle kuni kusekuningi ukufebe nokulumba kukanyoko uIzabheli na? Bathi uIzabheli ngesingisi uJezebel, bathi uJezebel ngesiZulu Isabel. Nakho-ke indaba uyabuza uJohn ubuza uJehu ukuthi Jehu noma sahleziwe kahle yini na? Athi uJehu kuhleziwe kahle kanjani? Kusakuningi ubufebe bukanyoko uJezebel. Wenza njani wabaleka? uJeromu wayesephenduka wabaleka. Yabona-ke uJezebel uyisifebe. uJezebel uzoveza umoya wakho ufebe ukuthi unjani hambe kuyona lo ncwadi kuverse 30 or verse 31. Amen. Verse 31. uJehu esengena esangweni wathi usahleziwe kahle wena Zimri. Hlehla phansi, qala phansi from verse 30. uJehu esefikile eJezerili uIzabheli wakuzwa wakhava amehlo akhe. uJehu ezoza eJezreel. Amen. Wakuzwa lokho uJezebel. Amen. uIzabel waqhaba amehlo akhe. wasependa amehlo akhe. wahlobisa ikhanda lakhe. wahlobisa ikhanda lakhe. walunguza efasteleni. Yayizuma ufebe. Yawuzuma ufebe. Ufike wezwa ukuthi-ke uyeza uJehu eJezreel. Wahamba wapenda amehlo akhe ngokuthiwa-ke ngolimi lwesiZulu ukugqaba amehlo. Akuthiwa ngugqaba amehlo ngomuthi ngoba bazuma ugqaba ngomuthi. Sikhuluma ngokuthi wapenda ubuso bakhe, amashiya akhe nobuso bakhe. wahlobisa ikhanda lakhe. Wasehlobisa ikhanda lakhe. walunguza efasteleni. Kuba ufebe lo uzilungise uzipende bese ukulunguza abafana laphaya kuzophuma uyotshikiza. Yena-ke welinde uJehu ukuthi afike. Yawuzuma ufebe. Ingakho-ke simtshela sithi-ke iBhayibheli lithi umuntu wesifazane akangahlobi ngokwangaphandle. Angazilungisi izinwele ngoba imkhuba kaJezebel, umkhuba wofebe lowo. Imoya leyo esibhekene nayo manje lo hulumeni walemhlabeni noma lo hulumeni obusayo lemhlabeni nebandla lakhe labantu abusa nabo. Bavumela yonke le moya le ngoba babuswa wani uSathane. Babuswa umoya kaJezebel khona bebalida esilisa baholwa umoya wofebe, baholwa umoya yobutabane. Ngoba ayikho indoda kaNkulunkulu esesikhundleni esinjengalesiya sokuba upresident engavumela ukuthi amadoda alalane wodwa. Uma ivumela leyo nto usunayo leyo ndoda isitabane. Angikhathali ukuthi-ke ngabe ngoba wakho uyikhansela. Uma engalweli amalungelo ethi-ke emphakathini akube khona ama-protest okulwela abantu abayitabane, naye uyisitabane. Ngoba kusho ukuthi ufuna ukulala nabo abafana. uNkulunkulu uyayiphika leyo nto leyo. Anginankinga mina nomfana nomuntu wesifazane, kodwa isenzo sakhe sokuzenza into engeyona nginenkinga naso ngoba uNkulunkulu unenkinga naso. uNkulunkulu wayibhubhisa iSodoma noGomora ngemlilo. Ngeke ukuthi amadoda ayilalana wodwa. Imoya yofebe. So uma wena uphinda kule ncwadi Intshumayelo chapter 7 izokutshela ukuthi-ke uma wena udinga ubuhlakani kaNkulunkulu unamandla okubona izinto zikamoya. Unamandla okukhogela yonke le moya. Uyakwazi ukumelana namadoda awu-10,000 awu-5,000 uwedwa ngobuhlakani nangamandla kaNkulunkulu ngoba yini-ke umele ubulungiswa. Awuli ngezandla zakho. Uyedwa umuntu olwayo uNkulunkulu uthi-ke impindiselo ngeyami. ukuhlakanipha kumenza ohlakaniphileyo ukuba abe namandla. Ngakisifula ngiphile enyameni ngenza izinto zenyama, kodwa uNkulunkulu uyena ongivulela ukuhlakanipha kwakhe. Angihlakaniphile ngokuthanda kwami. Ayikho into engenza ngobuhlakani bami. Ayikho into engenza ngokuthanda kwami. Kodwa-ke konke kukuqonda namandla kaNkulunkulu. Konke engikwenzayo nengikukhulumayo uqhamuka phansi eBhayibhelini.
and ngenza sure ukuthi ngiyahlala eBhayibhelini ukuze ngasuka khona noyedwa umuntu ozongi-accuser ngokuba ke usathane ungumangaleli uyena umangaleli obhuti bethu nosisi bethu ingakho behlele esonweni. Ukuhlakanipha kumenza ohlakaniphileyo ukuba abe namandla kunababusi abayishumi abasemzini. Bonke ababusi bezwe uma bengenakho ukumesaba uNkulunkulu bayiziwula. Uma bevumela zonke izinto ukuthi zenzeke ngaphansi komhlaba kaNkulunkulu eziphambene nombuso kaNkulunkulu bayiziwula. Abanabo ubuhlakani angikhathali ukuthi ngabe bafunde kangakanani. Ingakho futhi bavotela ngoba niqambela amanga bayanilutha banithembisa nithanda izinto eziphathekayo banifokisa ngazi izinto eziphathekayo. Ingakho nibavotela Ngokuba akukho umuntu emhlabeni olungileyo. Akekho ngishilo ngathi ke akekho umuntu olungile emhlabeni. Lalela ngithe mina uma wena the minute ubaba wakho echitha imbewu echithela kuma wakho ebamba uma wakho esibelethweni. Uma bobabili bekuthola besesonweni nawe usuphila esonweni khona usesibelethweni. Ezindaba akekho umuntu operfect, akekho umuntu ophelelisiwe ngaphandle uma ekuKristu. Yayizwa lonto leyo? Yayizwa lonto leyo? Ngokuba akukho umuntu emhlabeni olungileyo kangaka ukuba enze okuhle angoni. Yayizwa lonto leyo? Simelwe ukwenza amaphutha ngokuba usathane ukhona umile usathane ufuna nje isikhathi esincane ozosichitha ungekho phambi kwaJesu. Akulinde ufuna ukuthola ungalindele usathane. Akadlali futhi hayi ukuthi ngikhuluma noma ngiyadlala. Usathane ulindile. So uma kungekho umuntu ke olungele nabo bonke abantu ngaphandle kwaJesu Kristu, uma ekhona uJesu Kristu nezwi lakhe esike asenze njengaye ngokuba ke Adam wahluleka ukwenza njengoKristu. Simele ukwenza njengoKristu. Ukuze ke nathi sisindiswe ekutheni ke sibe ngabasolekayo abasolwa ngenxa kaSathane. Yayizindaba. Hallelujah. Yayizindaba. Yes Lord. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Inyoka yayinobuqili yabona kunazo uSathane zonke izilwane zasendle. Unobuqili uyalinga uzenza into angeyona. uSathane unobuqili umoya kaSathane umoya obuqili uzenza into ehlakaniphile kodwa uyisilima. Yes Lord. Ingakho nani nenza izilima ingakho egcwele nababusi benu ababusa lelizwe ngokuba nawo balingiwe abanamandla okuzilwela badinga uNkulunkulu ozobalwela. Hallelujah. President. Amen. Yes Lord. Hallelujah. Mfundisi, mama, baba, ndodana, sisi, nidinga uJesu Kristu ukuthi anilwele. Incwadi kaJohane isahluko 8 verse 44. Nina ningakabakayihlo uSathane. Sathane ungumlindi. Amen. Nina ningabakayihlo uSathane. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Bonke abantu abahlulwa ukuphila ngaphansi kwesandla sikaJesu Kristu baphila ngaphansi kwesandla sikaSathane. Nenza izinkanuko zikaSathane. Nina ningabakayihlo uSathane. Eyincwadi thini? Nina ningabakayihlo uSathane. Abukho ubulungiswa ozokuthola kwenye indoda ngoba iBhayibheli lithi ke uqalekisiwe othemba lakhe likumuntu. Yes Lord. Owenza ingalo yomuntu ibe ngamandla akhe. Imndeni yenu weak. Imfundiso yenu esesikoleni weak. President bena abaniholayo ba weak. Yes Lord.
imishado yenu weak. Amen. Abazali benu ba weak. Yes, Lord. Ingane zenu zizoba strong kanjani uma yonke into iba weak. Amen. Nidinga uKristu. Amen. Amen. Ayika into nidingayo, nidinga umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele kuphela ozolungisa. Ngokuba akakho umuntu emhlabeni olungileyo kangaka ukuba enze okuhle. Akekho umuntu ozimele yena yedwa othi uzokwenza kahle engekho uKristu. No. Amen. No. Amen. Amen. Akekho. Yes, Lord. Nina ningabakayihlo. Lelela yabona ukuze ngikhombise ukuthi incwadi uPetru incwadi isahluko sokuqala verse 5 chapter 5 verse 7 uyabatshela akekho umuntu ozimele noyedwa. Imali yakho ayikwenzi ume. Amen. Isahluko 5 verse 7 because usiqala wesibili ufuna uqala. Hallelujah. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesihlanu iverse 7. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe. Lalela. Isincwadi ke Niphonse izinkathazo zonke. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe. Ngokuba uyanikhathalela. Yabona ukuthi uNkulunkulu uthanda kangakanani. Usikhathalele. uNkulunkulu uzimisele uzinikele kuthina ukuthi athathe inkathazo zethu. Ngoba ke asikwazi ukuzimela thina. Sifana nezingane ezincane ezifunda ukuma kodwa ziyokeziwa. Uthi uyahamba uphinde uwe, uhaseseustep uphinde uwe. Kodwa uma soqala ubambelela uNkulunkulu uzinikela kuyena, uyaqala manje uhambe ngokuqonda, uhambe ngokuhlakani. Ayikho into okuze uyenze uma uzinikela kuyena. Yes, Lord. Kodwa ke uma uzimele wena ithini incwadi? Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyanikhathalela. Qondani. Imake funeka siqonde. Hayi kuma uqonde. Uqonda ngokomqondo. Ugcwale ukuhlakani kwaNkulunkulu ngemiyalelo yakhe ekuyiyona eqondisayo. Nilinde. Moqonda ulindile ngoba khona usuyazi oyilindile. Isitha senu nayo indaba. Sithi uma wena ungenayo uNkulunkulu ufana nengane efuna ukuhamba. Kodwa ke uzofaka isandla sakhe emlilweni ushe ngoba unalo ulwazi lokuthi ke umlilo loya uzosukuma ufuna ukubambelela ngodongo ufuna ukuhamba kodwa uzowa mase ufuna ukuzihambela wena wedwa. Kodwa uma sowe ngokuqonda ngolwazi kaNkulunkulu nangemiyalo yakhe uNkulunkulu uyakumisa aqondise. Ube nokuqonda uthola uhlakani bakhe. Ube namandla okuqonda. Ukwazi ukuhamba le khona abanye bengakwazi ukuhamba. Ngenxa yobuhlakani kaNkulunkulu. Qondani nilinde. Kodwa ke uma ungenako ukuqonda ingakho uSathane ekholele emlilweni. Ingakho uSathane ekholele ekutheni ke uwe. Wenza wonke amaphutha. Usika ngamarazor. Ufaka into zokufakelwa. Uzidwaba amathathu. Ushabela amadlozi. Ulala nabanye abafana. Yes, Lord. Uqamba amanga. Ushumayela into engekho. Yini? Ufuna ukuzimela. Usebenzisa uNkulunkulu nje njengegama nje lokusebenziswa nje. Kodwa ke labo abamsabayo uNkulunkulu bazoma baqonde. Balinde ngoba yazi ukuthi ke uSathane akaphumulile. Isitha senu uSathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamgwinya. Akaphumulile uSathane. Uhamba njengebhubesi elibhodlayo.
Sifuna esingamgwinya. Lama advert abana advertisela ngona ngawo bathi ke shintshela ubuso benu. Nishintshe ukhala weskin sakho ube mpofu. Ushintshe umbala wezimele zakho zibe bomvu zibe hlaza. Usathane lowo. Uyahamba, uyazungeza, uyabhonga njengebhubesi, ufuna zobagwinya. Yes, Lord. The moment uthatha isinqumo sokuthi wena ufuna ukushintsha umbala wezimele zakho, uyamnika usathane indawo. Yes, Lord. The moment umuntu wesifazane umkhumula ngamehlo engqondo, uyamnika usathane indawo. Amen. Uyazinikela esonweni. Yingakho izwi lenkosi lisigadile. Yingakho incwadi ke ithi uJehova ungumalusi kwami. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Intonga nodondolo lakhe kuyangithokozisa, kuyangiduduza. Yes, Lord. Kanjani? Amen. Intonga Amen. nodondolo Amen. ubomelele yakusupporta etheni ukwazi kuma uqonde ngoba uthele ini imfundiso kaNkulunkulu. Haleluya. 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 Glory to God. Uma uhamba, Amen. Melanani naye niqinile. uma uhamba Amen. uhamba ngentonga nodondolo. Haleluya. Glory to God. Umile uqinile. Melanani naye Umelane. niqinile ekukholweni. Ngoba yini ke uyakholwa imfundiso. Imfundiso yakho iyintonga nodondolo. Uma uhamba esigodini sethunzi, esigodini sethunzi. Hallelujah. Isigodi sethunzi, ithunzi. Amen. Melanani naye. Ithunzi. Haleluya. Melanani naye. Ithunzi lokufa. Amen. Akusikho kufa. Ngokuba ke uma ke uhamba ngentondolo, nodondolo uhamba ngentonga nodondolo. Amen. Amen. Uhamba ekhanyeni. Amen. Noma uyifa inyama, kodwa umphefumulo uke ekhanyeni. Yayizindaba. Melanani naye niqinile ekukholweni. Yayizindaba. Amen. Uma ufa, umphefumulo wakho ufele ekhanyeni. Yes, Lord. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Amen. Yayizolonto leyo. Ufele ekhanyeni. Asicishe isibani sakho, kodwa isibula. Amen. Siyacisha isibani. Amen. Cishe inyama, cishe umphefumulo. Yes, Lord. Ngoba yini uqhamuze kumnyameni the whole time. Amen. Yonke into yenzayo oyibukayo beyenza na uyenze ingaqhamuki uNkulunkulu ungayiquestion noma ngabe kuthiwa ke uzibiza ngomKristu. Yes, Lord. Uma wenza izinto zezwe Amen. uyefana nezwe. Amen. Yayizolonto leyo. Amen. Wisibula njengezwe ihambe kwincwadi kaJohane eyokuqala kaJohane chapter 3 verse 15. Uyefana nezwe. Ayikho into ehlukile phakathi kwawe nezwe. Amen. Yini? Amen. Awuhambi ngokuqonda kwaNkulunkulu. Uhamba ngokuqonda kwezinto zezwe. Amen. Yayizolonto leyo. Amen. Incwadi yokuqala kaJohane Yes, isahluko sir. sesithathu verse 15. Lowo ozonda umzalwane wakhe. Hayi hambe ku chapter 2 verse 15. Chapter 2 verse 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Yayizwa indaba. Yayizwa indaba. Yes, Lord. So, kuzomela ube neBhayibheli lakho. Amen. Angifune iBhayibheli app. Amen. Ngifuna i-hard copy, ngifuna iBhayibheli uqobo lwalo. Amen. Le mali yothenga ngayo bhiya. Amen. Uyayiqongelela manje, uqongelela uthenga iBhayibheli lakho ozolifunda, uthole ukuqonda kwaNkulunkulu ukuze usindiswe. Ngokuba ke manje usugathele ukwenza ini? Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. So gathele ukwenza izinto zezwe nezinto zasezweni. Amen. Usubonile manje ukuthi uyisoni. Ngokuba incwadi kaMshumayelo iyasho ithi ke Hallelujah. akekho noyedwa umuntu operfect. Amen. Akekho noyedwa umuntu operfect. Ngokuba akukho umuntu emhlabeni olungileyo Akekho kangaka ukuba enze okuhle angoni. yayizwa lento leyo. Wolile uyisoni. But manje usuhelizwe izwi ukuthi ke lifuna ukulungisa. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Siyaqala manje uyazi ukuthi hayi le makeup angidingi ufaka emgqumeni i-waste yemali. You spend 30 minutes i-hour upenda ubuso. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Lo buso opendayo mase uyolala lento lefuna ukuyikhiphe futhi okhombisa khona ukuthi akuyona uNkulunkulu into ekudelela ukuthi ube nayo leyo. No. Yayizwa lonto leyo. Uma ulala nayo le ndlela ingcolisa ingubo. Yes, Lord. Yayizwa lonto. Uhambe uhlangana nomuntu. Mose uyamfica ubona omunye umuntu emgaqweni ofika ekhaya lo muntu enye into. Ngokuba ke abashiya kanawo wagundile. Ngoba akayifaki makeup evuka ekseni angithi melalo uyagunda, amini uyageza. Yayizwa lonto. Inwele lezi akuzona zakhe.
uhlangana nabantu abama-fake, ama-Christians ama-fake. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Ngingagcini kubantu besifazane, abantu besilisa. Ngibuka lama-black Americans efaka amazinyo ekufakela ocebezela kuthiwa ama-grill, befaka ama-chains. Nina nami nothenga ama-chains ama-fake ngoba yini-ke niyafisa. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Uthi ungena esikolweni e-university ukuthi uhambe ukufunda, ufika lapha ya ugcileza abazali bakho. Ufuna imali ukuze ufane nale ngane ezigcwele esikoleni ongazazi. Kini basindisiwe kodwa wena manje usiyothenga ubuso e-university. Ufuna ukufana nawo bonke lemvucu lebafana engayazi efuna ukuthi kuye uzenze ungathi uhlukile. Uhlukile, ufuna ube nesitayela. Yini erong ngendlela oyiyona? Yini erong ngendlela uNkulunkulu adale ngayo? Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama. Yini wena mfana ekwenza ukuthi uzibone ukuthi-ke ku-wrong ukuthi ube ney'nwele ezigundiwe, ugundele kahle, ube clean, ufune ukudweba ikhanda lakho, udwebe ikhanda lakho ngomshini, wenze zonke iy'tayela engasile, uphinde emva kwalokho upende iy'nwele zakho ngodayi okuhlaza. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo nokuzigabisa ngalokhu kuphila akuveli kuyise. Uhambe nini? Uclean. Uyabuya nini ungcolile? Usuzidweba ama-tattoo. Yini amadimoni usuwanika indawo? Inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo. Uhambe nini umsulwa? Uyabuya so uhamba nge-wheelchair. Ngoba uhamba nge-wheelchair bakugwazile bakudubula. Ngoba yini uzama ukuthenga ubuso, bafuna ukushintsha indlela oyiyona ngoba ufuna ukufana nabanye abantu. Lezi ngezokufeba lezi nilwela amantombazane, nilelwa abafana. Akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Izinto zikaSathane lezo zonke amadimoni anibambile. Akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Uthi ususindisiwe uphinde futhi uwe isincwadi-ke kuthi lade khona imimoya noma umoya. Fika uclean ukhishwa umoya, uhambe umoya untanke, ungayitholi indawo. Ubukhumbula ukuthi ukhishwe Samuel, yaclean indlu yangafakwa lutho ezokwenza ukuthi-ke kungasangena lutho. Mase emva kwalokho uyabuya umoya uzolunguza ukuthi ngabe le ngikhishwe khona-ke kwenzekalani. Ufice ungekho lutho ezokwenza ukuthi-ke ukhishwe uhlale ngaphandle. Uma ufika u-empty kungagadiwe, uyahamba lo moya uyobiza eminye imimoya. Uyobiza umoya wokubhema utshwala, wokubhema ugwayi, ubize umoya wokudaka utshwala, ubize umoya wokufeba, ubize umoya wokuqamba amanga, ubize umoya wokudukiseka. Ubuye nayo yonke le moya le, bese ubuya nayo bese ifika ingene kuwena le moya le. Akusindisiwe ngithi. Sesiyakubona manje sowudaka ube yinebeton, uyazikhamela, uyazonela. Usudaka ulale jointini. Adulungile usufinga amanqindi uhlezulwa. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abazenzile uJehova uNkulunkulu. Imimoya iyababusa abantu imimoya. Uyayibona imimoya umuntu ambingelela avela afuna ukulwa nawe umuntu. Athi-ke unosuku olubi, akulona usuku olubi, imimoya ebambile. Lowo okuKristu. Incwadi kaMarku chapter 9. Lo okuKristu uphila ngokukholwa. Lo uphila ngokukholwa. Uphila ngokuqonda. Ngokuba incwadi kaMshumayeli ithi chapter 9 ngithi verse 15 or verse 9 or verse somewhere. No, or chapter 8 verse 15. Amen. Incwadi ngokaMarku isahluko 8. Yes sir. Verse 15. Yes sir. Wayesebayala ethi anobheka nixwaye imvubelo yabaFaristi nemvubele yabaHerodi kaHerodi. Imfundiso. Wayesebayala ethi anobheka nixwaye imvubelo yabaFarisi. Nibheke
imfundiso yesikhohlakali ezingabafarisi nemvubelo kaHerodi abeze nayo nina abaphathi balelizwe abafuni ukubona ingane zenu zinekusasa eliqhakazile kuNkulunkulu. Ingakho benilulusela ngazo zonke izinto namalungelo aphambene nobulungiswa. Yini? Ingoba nabo ba weak, imoya ibabambile. Bamulelelani uJesu Kristu? Yini eyenza babulela abaprofeti baNkulunkulu ababusi balelizwe? Yini? Hallelujah. Imoya. Moya kaJezebel, moya kaSathane. Yes, Lord. Imoya yalidingezela. Yalibulala imoya. Yes, Lord. Anobheka nixwaye imvubelo yabafarisi nemvubelo kaHerodi. Wena ngalingathi Intshumayelo. Incwadi kaMshumayeli isahluko 7 From verse 19 or verse 20. Ngakhohlwa. verse 20. Ngokuba akukho umuntu emhlabeni olungileyo kangaka ukuba enze okuhle angoni. Ungabeki inhliziyo yakho emazwini onke akhulunywayo. Uyabona abantu bakude ekutheni bayahlebana bafuna ukuba bahle emehlweni awo. Bahlezi belindela abantu ukubakhulume izinto ezizobenza bajabule. Uhlangana nabantu aba-negative abacindezelwe imoya abangafuni ukubona abanye abantu bejabule ngokuthi nawe usuzinikele ekutheni wena ufuna abantu bakutshela izinto ezimnandi, yonke into yenzayo ufuna ukunconywa. So uma wena unalowo ngqondo yokuthi wena njalo ufuna ukunconywa, yonke into yenzayo ufuna ukubonakala, abantu bazokutshela izinto ongafuni ukuzizwa. Andizo gxoba inhliziyo. Bese gxoba inhliziyo zizophula umoya wakho ungene imoya abanayo. Why? Ngoba yini ke ufuna ukuthatha udumo ulenze olwakho. Ufuna wena ukuzenza uNkulunkulu. Ufuna abantu bakukhulume kahle. Ungathi abantu bengakhulumi kahle ngoNkulunkulu ukuthi abantu bazokhuluma kahle ngawe. Hallelujah. Yes, Lord. Yeah? Amen. Yayizwa indaba. So, uma abantu bekhuluma, yabona njengoba ngishumayela, ngiyazi ukuthi nginezitha. Akubona abantu inyama yabo. Imoya ebabambile. Eyizitha. Ungabeki inhliziyo yakho Emnyama. Imoya emnyama. So, incwadi ithi ke ungabeki inhliziyo yakho emazwini onke akhulunywayo. amazwi akhulunywayo. Akhulunywa abantu ngoba uqhamuka uNkulunkulu. So, uma lo mazwi akhulunywa abantu, ngazathi ukuthi uNkulunkulu ungifundisile ukuthi ingathathi izinto ezikhulunywa abantu ngizifake enhliziyweni ngokuba lezo zinto zizongiguqula. Funa uzwe inceku yakho ukuthuka. Uzogcina sawuzwa inceku yakho umzalwane. Abona njengomfundi ofundisa ngezwi lenkosi. Uma umuntu ekhuluma kabi ngami noma ekhuluma kabi ngoNkulunkulu, angikwazi mina ukulwela uNkulunkulu. Angikwazi ukuthatha leyo nto ngifake enhliziyweni. Angikwazi ukuthi ngizofuna ukulala ebusuku ngenxa yokuthi khona umuntu ongithukile. No. Ufuna ngilale ngikhululeke. Ngoba uNkulunkulu utheni? Funa uzwe inceku yakho. No, hlehla. Ungabeki inhliziyo yakho emazwini onke akhulunywayo. Amazwi onke akhulunywayo, hayi amazwi afundiswayo, akhulunywayo. Into ekhulunywayo ayiqhamuki kuNkulunkulu yonke. Into ekhulunywayo, into efundiswayo ethathwa emyalelweni iyona into eqhamuka kuNkulunkulu. Funa uzwe inceku yakho ikuthuka. So manje uma wena ukuthi uzothanda ukunconywa, uziphakamise.
Uma kunganconywanga uzocabanga ukuthi abantu bayakuthuka. Engqondweni yakho uzocabanga ukuthi abantu abahambisana lento oyishoyo ngoba yini ulindele ukuthi abantu basukume bakuncome. Ngokuba kaningi inhliziyo yakho iyazi ukuba nawe ubathukile abanye. Yeyizwa indaba. Ngokuba inhliziyo iyazi ukuthi lento le oyenzayo ufuna ukunconywa kodwa wena nabantu ongabafuni ukubancoma. Hallelujah, glory to God. Hambe kwincwadi kaMathewu chapter 7 verse 2. Yonke into oyenzayo isondo ilejikejika isondo. So ingakho kungamele uthathe izinto uzifake enhliziyweni. Ngifuna nje uverse 2. Ngokuba ngokwahlulela enahlulela ngakho nani niyahlulela ngakho. Ohlulela ngayo njengoba ithi incwadi uyazi nawe inhliziyo yakho ukuthi khona umuntu owamthuka. Amen. Nawe kuzokwenzeka kwena makuthuke. So uma wena sowulungisiwe ungalindeli ukunconywa. Thatha udumo unike uNkulunkulu. Noma bekuthuka uyazi ukuthi nawe ngelinga ngoko bathuka. So owabe wakwenza nawe kuyokwenzakalela. Amen. Ukuthi usindisiwe kusho ukuthi ke sowuphumelele izinto ezinhle zokwehlakalela kuphela. No. Umelwe ukulingwa, umelwe ukuthukwa, umelwe ukuzondwa. Ngoba yini nawe wakwazonda. Lo muntu lapha kule position kumele umunderstand. Yes Lord. Ingakho iBhayibheli lithi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda ngoba uyayiqonda imimoya ebabusayo abantu. Amen. Hayi ukuthi uzinengele kubantu, ungazinengeli abantu. Amen. Kodwa ke understand. Yes Lord. Ungathathi izinto uzifake enhliziyweni. Yes Lord. Ungathathi izinto uzifake enhliziyweni ngoba uzofuna uzozithuka uthi uyakholwa sothuka inhlamba. Yes Lord. Amen. Izindaba. Sothuka inhlamba ngoba yini ke inhliziyo yakho iyashesha ukubamba. Sekukhiphela uSathane. uSathane incwadi itheke hlalani inqonde kuJehova ngoba iSathane akaphumulile. Isitha siyazulazula siyabhonga njengebhubesi sifuna abantu sobagwinya. Yes Lord. Melanani naye. Funeka nimelane naye ngokuthi nihlale ekholweni. Hallelujah. Izindaba. Ungathathi yonke into oyifaka enhliziyweni. Yes Lord. Ngelilanga bazokudubula khona sosindisiwe glory to God. Lezindaba. Ufa kwafa kuyo akunolizeleze. Ezolonto mawufele ekukhanyeni ubusisiwe. Ngokuba yini ithi incwadi kaMathewu chapter 5 verse 5 or verse 6. kaMathewu chapter 5 verse 6. Amen. Incwadi ngokuba Mathewu isahluko sesihlanu verse 6. Yes sir. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Yayizolonto uma ulambele womele ukulunga. Amen. Wakuthola ubulungiswa. Amen. Wakulandela ubulungiswa. Sophumile ebugebengwini at 28 26. Amen. Wasindiswa wafike bakubulale wena sowumele ubulungiswa soyalungiswa wasindiswa. Yenza indaba izokutshela incwadi Ngokuba bayakusuthiswa. uzakusuthiswa njengoba isho ngencwadi ke ithi womele ulambele ukulungiswa kuthi manje wena usuphendukile noma ekubulala wabulalela izono zakhe ezindala kodwa uNkulunkulu ngenxa yazi ukuthi uguqukile izokutshela incwadi yaMaroma chapter 6. Amen. Incwadi yaMaroma chapter 6. Amen. Yes sir. Incwadi kwabaseRoma isahluko 6 verse 1. Yebo. Ngakho siya kuthini na? Sihlale esonweni Ukuthi uyisoni. Babe umusa na? Ukuthi uyisoni. Amen. Amen. Akusho ukuthi ke noma asithi ukuthi uthethelelwe Amen. wakufela uJesu. Akusho ukuthi ke hlala esonweni ukuze kwande umusa. No. Yes Lord. Qana kanye. Cha, no. Thina esafa maqondana nesono. Uma sowufile maqondana nesono waphenduka esonweni sakho wabushiya u28 wabushiya indaba yobufebe wabushiya indaba yokuqamba amanga wayishiya indaba yokuba yisela nokubulala abantu. Thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kuso na? Yenza indaba uphendukile abantu abakufunayo nabantu abakuthukayo
nabantu abakuzondayo nabantu abakunyanyayo sebakwazi ukuthi uphila nabesonweni uma sebekubona soguquka abakwazi ukumelana nawe ngokuba inkazimulo kaNkulunkulu ikhanya kuwena. Usathane uyamzonda uNkulunkulu. Usathane uyazonda uqobo lwakhe ngokuba umuntu onenzondo akazondi makhelwane kuphela kodwa yena akazithandi. Kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathizwa kuKristu Jesu sabhaphathizelwa kukho ukufa kwakhe na? Yeyisho indaba. Uma sophendukile wabhaphathiswa egameni likaJesu Kristu ufele naye ngombhaphathiso, umbelwe naye ngombhaphathiso ngoba usuyibulala inyama sophila kuphi emoyeni ongcwele. So uma bekufika bekubulala bekudubula kade besafuna bengazi ukuthi nasophendukile impilo yakho usinikele kuKristu ufele endaweni right ngokuba incwadi ithi ke wembelwe naye embhaphathisweni kube kuyifunde kancane. Yini usumele ubulungiswa ngakho sembelwe naye ngokubhaphathizelwa kukho ukufa ukuba njengalokho uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kayise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Yayizwa lonto. Uma umbelwe naye embhaphathisweni waphenduka wabhaphathiswa ubulewe enyameni wavuswa ephefumulweni. Uma abangani bakho noma izitha zakho zibulala inyama kodwa umphefumulo wakho usushintshiwe usisidalwa esisha ngokamoya wisidalwa esisha ufele kuye uKristu. Yayizwa indaba. Indlela ohamba ngayo awusahambi ngendlela zokukhohlakala. So uma bekudubula ungakhathazeki, uma bekuthakasha bekuzonda ungakhathazeki, uma bekunyakaloda ungakhathazeki ngokuba inhlupheko zizele bona abazalwane abasindisiwe. Yes Lord. Yayizwa indaba. Yes Lord. Yes Lord. Nabasezweni-ke bamelwe yilezo zinto abaphila enyameni. Inhlupheko zokulingwa zonke izinsuku abasalingi usathane nje abasebenzisa sebeyigqile likaSathane. Amen. Nazi ukuthi verse 8. Hallelujah. Incwadi yokuqala kaPetru. No, ngifuna uMateyu. 5:8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. Yabona waphenduka esonweni. Washiya zonke izinto. Yes Lord. Wafuna uNkulunkulu. Mawuza uNkulunkulu awuzi uzohlala uyisoni. Yes Lord. Uza nakho ukungcola kwakho mase uthola izwi likushintshe ligeze likhipha yonke inhlila yaSathane egcwele enhlizweni yakho. Isigezo samanzi ngezwi. Yebo lonto ngezwi ligeze likhuculule yonke into likhiphe wonke ama-fake rings lofakile likhiphe ney'nwele zokufakelwa likhiphe nayo yonke le makeup egcwele ubuso likhuphule iblue wena mfana otshepisayo Amanga. Hallelujah. lilahle wonke lama-chains owafakile ama-fake nalama-grills owafake emlomeni Amanga ukutshontsha. Hallelujah. lilahle wonke indaba yemanga nokutshontsha nokusela nokuba isifebe nokuba umbulali ligeze. So uma bakufika wena usubusisiwe ngoba inhliziyo yakho ihlanzekile Ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. usuqalile wena ubona uNkulunkulu inkazimulo kaNkulunkulu ayilona wena manje umoya ongcwele uhleli kuwena. So uma bekubulalela ukuthi wena bakwazi ngendlela endala soguqukile khululeka phakathi. Hallelujah. Khululeka phakathi ungakhathazeki ngokuba ke awusaphili okudala kudlulile okudala Bheka kuvele okusha. konke kusha umqondo wakho ushintshile. Amen. Indlela okhuluma ngayo ishintshile awusayithuki inhlamba. Yes Lord. Yes Lord. Awusantshontshi. Amen. Awusazipendi inwele. Awusagqoki isiketi esincane nesikhindi esincane esiveza imiswaphe ezinqe. Awusagqoki ivest elizoveza icleavage
Because umzimba wakho uyawazi ukuthi kufuneka uhlonipheke. Uyithempeli. Awumuhle umzimba wakho ngokuthi uyakhangisa. Ngokuba ke nabantu bezwe benza izinto ezifanayo so abantu abasindisiwe akufanele benze njalo. Mesabe uJehova. Abafuni ukuthi bezwe abantu, abafuni abantu ababuswa lelizwe noma abafundisi benu ukuthi nizwe lelizwi esikhulumayo ngoba bafuna nina nihambe nenqunu khona bezomhalela balale nani. Bafuna ukundayisela banenze ifebe banidayise ngemizimba yenu. Mesabe uJehova. Abafuni ishumayelo le-gospel ngoba bafuna nina abafana niqhubeke nilalane nodwa. Mesabe uJehova. Usathane akamfuni uNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu lizosilungisa ukuze siqonde. Yes, Lord. Sibuyisele okulungeni, fanele silungisiwe. Ngezwi kuphela. Awuqhubeke ngencwadi yaMshumayeli ngalo. Incwadi umshumayeli isahluko 7 verse 23. Konke lokho ngikuvivinyile ngokuhlakanipha. Konke kuvivinyiwe ngokuhlakanipha. Umshumayeli ukhuluma lento le. Izinto azibonile nezinto ezenzakalile kuyena. Uyasifundisa ukuthi zonke lezi zinto lezi azexperiencile nazi manje uyazibona ukhuluma ngazo. Ngomoya engcwele omnika ubuhlakani. Ngathi ngiyakuhlakanipha kepha kwakusala kude nami. Wazitshela yena. Kodwa manje uma uzinikela uNkulunkulu uzophila ngokumesaba uNkulunkulu. Uma uzinikela uma uzitshela wena ukuthi uzimele wena ngokuhlakanipha kwakho nangokufunda kwakho kakhulu. Uyisilima, uweak, uyisibula. Uhlele bomnyameni uyadwanguza bomnyameni. Awazi ukuthi incwadi yaMshumayeli chapter 12 verse 13. Awazi ukuthi ithini incwadi yaMshumayeli chapter 12 verse 4 verse 13. Ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni. 12:13. Nakho kuphela kwendaba. Usayibona yonke uMshumayeli into ayibonile. Wa experience. Waqhamuka nomphela ndaba. Nakho kuphela kwendaba. Umphela ndaba isiphetho. Lapho usukwenzile konke. Lapho usukwenze konke. Mesabe uNkulunkulu. Mesabe uJehova. Mesabe uNkulunkulu. Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. yakhe. Kumele uyenze kuphela ukuze ukuhlakanipha kwakho kupheleliswe. Gcina imiyalelo kaJehova. Ngokuba lokhu bonke lokhu bonke. Ngokwabantu bonke. Bonke abantu. Akhethile bala lamuntu. Bonke abantu. Ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni. Ngokuba yonke imisebenzi yakho oyenzayo ngabe yimihle noma mimbi uNkulunkulu kodwa uzoyisa ekwahlulelweni. Kufuneka abhekisise ukuthi ke yini oyenzile ngoba ke incwadi yokuphila amagama wonke afunakala. Igama lingatholakala incwadi yokuphila lizophoswa le ebumnyameni. Kanye nakho konke okufihliweyo noma kuhle noma kubi. Bonke wenzayo uma ufihlela abantu ngena ngesikhathi sakho ngoba uNkulunkulu kwazi bonke. Bonke owenzayo noma ngabe kuhle noma ngabe kubi. Uma ufihlile uNkulunkulu uyakwazi. So zama ukuthi imisebenzi yakho nendlela zakho zibe mhlophe phambi kaNkulunkulu. Umfune uNkulunkulu manje usaphila. Yes Lord. Uqaphele imfundiso yabaFarisi. Yes Lord. Nemvubelo kaHerodi. Yes Lord. Qaphela imfundiso yezinto ezingakwazi ukukhonkotha. Qaphela imfundiso yabapostoli bakaSathane abazenza izinto zokukhanya kodwa bebesebenzela izinto zobesebenzela uSathane. Qaphela izinto zikuwa TV. Yes Lord. Nezinto ozidlalelayo. Lo mculo wakho rap olalelayo owenza uthuka inhlamba. Owenza ufuna ukubheka insangu. Owenza ufuna ukuthatha idakamizwa. Qaphela le mculo wakho ehouse. Okwazi ufune ukudla umgwinyo. Qaphela. Qaphela into elalelayo into ebukayo. Yes Lord. Ukuthi ngabe nomthelela muni kuwe empilweni yakho. Baningi bagaxele empilweni yezoni
mesabe uNkulunkulu ngokuba yini bazinikele kusathane bangaqondile ugcine imiyalo yakhe esontweni lenu njalo ihouse qaphela phuma lapho mesabe uNkulunkulu incwadi ezasicula amahubo ubona bajala ihouse ugcine imiyalo yakhe qaphela indaba ka-social media ka-Instagram ulandela ama-celebrity qaphela ngiyakutshela qaphela mesabe uNkulunkulu qaphela ugcine imiyalo yakhe qaphela ngokuba lokhu ngokwabantu bonke incwadi ezenzi isakhiwo sesibili verse 38 ubuhlakani bukaNkulunkulu bunamandla bukwenza ukwazi ukubona zonke lezi zinto lezi eziholela abantu ebumnyameni nasedukisweni bengazihambeli bona beholwa imoya kaSathane bezinikela ngakho ungabi nakho uqonda qaphela incwadi izenzo isahluko sesibili incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38 uPetro wayesethi wakhuluma umpostoli uPetro wathini phendukani phendukani lonke phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe yilowo nalowo abhaphathiswe ophendukayo kufanele abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho egameni likaJesu Kristu lithi iBhayibheli ke akekho umuntu ophila emhlabeni engasenzi isono right amen uma sawazi ukuthi wenza isono ngokuthi uNkulunkulu uvulile ukuqonda ngezwi lakhe wakuvezela ukuthi ke uphile esonweni manje uthi uNkulunkulu ke phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu iyodwa indlela yokuthethelelwa izono zakho ukuphenduka ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuze uthethelelwe izono zakho zisone ngempilo ephilayo ephambene nomthetho nemiyalelo kaNkulunkulu egameni likaJesu mase Kristu ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu hayi egameni lendodana likayise nendodana likaMoya Engcwele cha akekho noyedwa umuntu abhaphathiswe kanjalo eBhayibhelini iBhayibheli no sasisho esasho Jesu Kristu kwakuyinto leyo kwamele igcwaliswe uPetro mesesho nje uyayigcwalisa lonto ukuthi ke nali igama ekumele libhaphathiswe lona ngoba wathi Jesu Kristu egameni likayise egameni lendodana egameni likaMoya Engcwele azangasho alisho igama lendodana igama likaMoya Engcwele negama likayise washo uPetro wagcwalisa ngoba watshela uPetro wathi Petro kuleli twala amen ngizokwakha ibandla lami yes Lord amasange ehajisi asoza phumelela hallelujah ngiyakunika izahluthulelo ngoba opha emhlabeni boshwa ezulwini yes Lord okuqaqiwe emhlabeni iqaqwa ezulwini amen yayisho indaba phendukani akushiwo ukuthi ke phambi izandla zakho ngoba isikhanda lakho uthi ke usho i-sinner's prayer noma umthandazo wezoni phendukani phenduka ubhaphathiswe yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu akushiwo ukuthi ufafazwa ngamanzi njengama-Roman Catholic enza bhaphathiswa ngaphansi kwamanzi usuphendukile wazisola wazibona ukuthi uyisoni amen egameni likaJesu Kristu linye igama lobhaphathiso Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu lona gama uthethelelwa ngalo izono zakho likaJesu Kristu khona niyawamukeliswa emva kwalokho mese wamukelise mase ukuthetheleliwe khona niyawamukeliswa uyaphiwa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu lokho nje kuthembisiwe cabanga nje yonke into ethola uNkulunkulu eyamahala ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu ayikho into ekhokhelwayo uNkulunkulu ukuzinikela wena nje ube yimvu efana nemvu ezoba isihlabelo uyanikela umzimba wakho ube isihlabelo uyanikela umzimba wakho uNkulunkulu akunike konke ikusiso sikaMoya esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu asithengwa isiphiwo sikaMoya asithengwa isiphiwo sikaMoya Engcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu isithembiso samahala esenu esabenu nabantwana benu nabo bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza haleluya wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane usindise wena
nawe uzisindise. Zisindiseni kulesi sizukulwane lesi esiphambeneyo. Phambeneyo isizukulwane esiphila kusona. Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, wena uyinkosi nomsindisi. Alikho elinye igama elinikiwe emhlabeni nasemazulwini ekumele sibhabhadiswe ngalo. Amadolo nezilimi zonke, izizwe zonke ziyokhothama zivuma ukuthi wena Nkosi yethu Jesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amehlo onke ayokubona nalabo abagwazayo. Lolo suku Nkosi kuba usuku olunzima kakhulu kuzizwe zonke, izilimi zonke ziyokhala. Kepha Nkosi, kuze wena izwi lakho uvumile Baba ukuba lisifundise, lisindise, wena ungumsindisi, ukuze lolo suku malifika Nkosi sithokoze kanye nawe, ngoba wena usibizile ekuphendukeni. Baba, izwi lakho alithinta inhliziyo zabantu bonke, ukuba labo abavumayo ngenhliziyo zabo basindiswe, baphenduke, bamikele Baba ukuphenduka, basindiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Bathethelelwe izono, bamkele nesiphiwo sikaMoya engcwele esiyisithembiso kubo bonke labo abavumayo nababhabhadisiwe, abavumayo intando yakho ukuba mayenziwe empilweni zabo, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, manje kuzobe phakade. Amen. Amen. Soyishiya inamba bazalwane 066. Adela. Awuvele ushiye inamba bachazele le number yokwenzana. Amen. Njengoba msuke ngikwazi sona nawe uze ukopele Ukuthi ufanele sikwenze lokho, ubachazele ukuthi yani number. Ngoba kuzoba ne-email ezomele nakhona sibanike. Bese i-establishiwe. Siyafundisana. Nakhona siyakhumbuzana futhi nokuthi ugcine ukufundisana. Ngoba uye siyakwazi phela sibe sikhumbuzana. Amen. Amen. Inamba bazalwane soyishiya ukuthi labo abafuna abanemibuzo, nalabo abafuna ukuqonda, nalabo abalizwayo izwi elingenayo ngaphakathi enhliziyweni zabo emhlabathini ovundileyo, bathole ukubhabhadiswa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sizoyishiya inamba 066 566 9245. Sizoyiphinda 066 566 9245. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Sibonge bazalwane umusa wenkosi, sibonge nothando layo kukho konke uNkulunkulu asandisela khona ukuthi sigcine simazile, usandisele isikhathi nezinsuku. Umuntu odinwa yizwi nokhubekiswa amazwi ngoba ukukhanya kukho kuyena. Sithike kulabo abakhuthazekayo baqhubeke nokuhlala ekukholweni. Amen. Nalabo izwi elibahlukumezayo baqhubeke balalele uNkulunkulu uzwenza indawo. Yes Lord. Noma kuthiwa kunzima kodwa konke kuNkulunkulu kupossible. Yes Lord. Siyabonga abazalwane ukuthi nizinike isikhathi. Nakhona ke sicela ukubonga uNkulunkulu kukho konke asenzele khona. Yes Lord. Nangezibonakaliso zakhe nakho konke. Nakhona sithi ke siphinde sibonane ngokuzayo inkosi mayivumile. Amen. Amen.